ithombe abantu bekhonza ithombe bese iBhayibheli wabona ne-altar kuthiwa elaNkulunkulu washumayela bazalwane ngamandla kwanyakaza idolobha. Amen. Kwasuka abahlali bomkhandlu bathi siyakuzwa ngathi ukhuluma indaba ezintsha singakaze sazizwe. Bazalwane. Lingekho iBhayibheli ekhuluma nje engafuni ukuthi awuvule lapha ngumethu uthathabani. Bangekho ngedwa la. Ukhuluma umoya kaNkulunkulu uthululela kubantu, ukukhulula abantu emakhamandeleni esithi. Amen. Bazalwane, siyofika nini bafowethu? Hayi. Hawu ibandla elingenama-filters akukho yonke into iyafika uyadla umzalwane. Ayikho into esho ukuthi kodwa lokho kudlayo yini kodwa lento oyidlayo. Akukho lutho ebuzayo, akukho lutho, yonke into insipho iyawasha, yonke into kwakuhlobo lulu lwebala. Jeremiah 7 verse 18. Usakhona setholile? Jeremiah 7 verse 18. Abantwana batheza izinkuni, oyise baphemba umlilo. Abesifazane baxova inhlama ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane. Bathululele abanye onkulunkulu umnikelo wokuphuzwa ukuba bangicunule. Awuphinde mama mhlawumbe ukhuluma washesha. Kuthiwa kwenzakalani lapha? Abantwana batheza izinkuni. Yes. Oyise baphemba umlilo. Yes. Abesifazane baxova inhlama. Yes, ukwenza ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane. Bathululele abanye onkulunkulu umnikelo wokuphuzwa ukuba bangicunule. Uma bazalwane lento yahamba la uNkulunkulu kwazi kwabhalwa nangayo. Ayikhulume ngomoya womprofeti. Niyazi ukuthi isuka plan isuka ngaphesheya komfula eFrayte eBabylon. Umkhuba nizwe bazalwane uNkulunkulu wayemzonda kanjani uBhali noAshtaroti. Yithixo lezi ezazinikelela abantu bephila njengeminikelo. Kusho ukuthi umuntu ekuzalweni kwakhe kuthiwa uyisithelo.